Hey bafowethu, yazi yabuhlungu inhliziyo yami ebusuku. Yabuhlungu inhliziyo yami ebusuku. Uyazi into engiyibonayo la isikhathi nasi. Cela ukuthi nisibone. Kusha u2 ebusuku. Ngiyazihambela ngizibuyele e-studio. Niyabona abantwana laba naba bahleli nomama wabo. Bahleli nomama wabo. Abana ndawo yokulala. Balala esigangeni. Ngidlulela ngithi ngiyazihambela. Ngiye endlini. Ngabona into ebuhlungu ngenye indlela. Sengize ngahamba ngaye endlini. Mangithi ngiyafika lapha ngithi ngiyobabhekela into yokuthi bekwazi ukuthi begqoke ngoba ngiyabona abagqokile. Kwanami ngisemontweni nje ngibasihitha. Uyabona umama wabo uyazama ukubambathisa, uzama ukuthi ebambathise lapha na kodwa manje akakhona ukuthi ebambathise ngoba naye akanalo ukuthi bagodole. Uyabona ukuthi bagodole balele entabeni, abana ndawo yokulala. Bafowethu inhliziyo yami ibuhlungu, ngiphatheke kabi. Uthi le nto izobona abazisilanda abazonilanda babu asazi babu sobona ngayo umbulali ngenkinga yami laba abancane nathi siyasaba ngisho kona abancane thina kona bengenza ukukhuluma bengazi. so ngicela ume kancane, ngisacela ukuzwa usisi lo okhuluma ngoba mhlawumbe uzokhuluma into engizwayo. Yabo. Bengenga ikhuluma ke futhi nje mina le nkinga le bengisachaza ukuthi mina la ngenyani khona ke into eyinkinga ebelo ethande ukungishaya kancane la ekhaya. Manje abantwana ngihlala besigangeni. mina bengiyipolice yasisikoti TV uyakwazi isikoti TV Ngazi. namunga usibuka khona kukhona lapha bangakhona perfect choice ikhona lapha bangazi Manje emini nitholakala kuphi? khona Sisimana kancane wena, ngithe ngikhuluma nalo sisibona oh ngoba sile wathi ni asikisi ngixolisa ukubuza ngikhona ukuzwa kahle wena ngoba umoya wakho ungathanda ukuba phezulu. Nanga umuntu ongichazelayo ukuthi emini nitholakala kuphi. Mhlambe mangingathiwa nje khona indlela ekufanele nisizakale ngayo. Nitholakala kuphi ngoba naba abantu engibakhalela kakhulu angazi mina mhlambe niyazazi ukuthi into enihlalisela laba kodwa boyithu ngicabanga ukuthi bona bazi ukuthi njengabehleli la nje inkinga yini. Nje phela ngilo ngiba kwezinye indawo yabo labangazani. Siswami, Hello. ngicela nibathise abantwana la begqoke. Anginayo indlela enganisiza ngayo. Okay. Anginayo indlela enganisiza ngayo. Ngicela ukuthi nibambathise nje boba-2 begqoke. Nemali anginayo, anginalutho. Njengoba bengibuza ukuthi nitholakala kuphi, bengenzela ukuthi mangabe kwenzeka ngiphinda mhlambe ngikwazi ukuthi nginibone. Ngizokwazi ukuthi nginisize. Kahle kahle ngifuna ukunika lapha. Boy2 ekseni ngicela nibathengele itiye. Okay. Bephuza itiye ekseni. Nithe nitholakala kuphi khona ngizokwazi ukuthi makwenzeka nginibona nginasamthi ngikwazi ukumsiza ngoba yabona abantwana angiphatheki kahle mangibona abantwana behleli kanje esigangeni. Kona indawo yokuhlala yabo. Yathanda ukuba nesimo. Washona ubaba wabo laba. So ngake ngathi ukuhamba bena 18 months ngaya ngala emakhaya ezinkulu kulomama. Afica nogogo sengasekho emhlabeni. Sengithola umalumekazi wami ngemina la emakhaya. So kule nkinga leyo ngithi sengibuya lana sengiyafika indlu sebeyithathile la. Okwakade khona ubaba wabo wakwaNongoma kutata wabo. Okonongo. Kwabani sibonga? Hayi, kuba Mdlalosi eMtubatuba. Kwamdlalo wasemtubatuba kwaNongoma. Ikhona kuyikuphi ngoba uNongoma noMtubatuba indawo ehlukene. Umtubatuba noma unjani? Semtubatuba fanele ukuthi semtubatuba yabo. Ubaba wabo akase. Ubaba wabo akase. Kuba mawele. Amawele. So ngathola ukuthi ulo akekho ke. Bazo bayithatha indlu. Olo ubaba omncane walaba. Khona abanye abasefamily bafika sebethathe indlu bethathe yonke into. Sekushiyo nje inyani kwafinisha vele izinto engangizithole kuye lo hlala naye ngekabi nabantwana.
yonke into yawelela ngakhona, bathatha nje yonke into. Into enzima-ke manje i-rent. Ngizama yona indawo yokuhlala, hayi cha ayihlangani, akusifani phela nakuqala, hayi kunzima. Nje nginabantwana ngiyakhulisa ngala, i-rent hayi kwalo wathanda nje kuba nzima. Manje zonke insuku nje ngekhathi zalethi niba khona la? Hayi ukuthi zonke iy'nsuku ngiyaza.